Nginibingelele ngiphinde nginamukele eMakhaya TV bafethu sibuyile namhlanje ngodaba la mfowethu la bhuti othena akazosilandisa ngenkinga esike yamvelela empilweni ephila nje. Ngaphambi kokuba singene udabeni lika bhuti ngicela ukuthi bafethu sengapha emakethe. Nginikhumbuze njalo ukuthi ningakhohlwa ukujoyina kwa EasyBet ngelink engizoyifaka la ngaphansi kwale video ozothi njalo uma ujoyina ufaka ipromo code ethi STHE50 STHE ngama capital letters bese ufaka u50 uzozuzani na wena ngokwenza lokho uzoyitholela u50 rand we voucher uyitholela ama spins o25 uyitholela u150% bonus on your first deposit ngaze ngashana singisesingaka madoda emva kwalokho uzothi njalo after a week if awinanga bazokubuyisela u50% 15% okuthi ukwazi na uqala phansi ubet bafethu EasyBet is the best betting site eSouth Africa. EasyBet is better than all your betting site lawa aniqedile niqhumise nidla cela ukuthi sijoyine sikwazi ukuthi nathi eMakhaya TV siqhubeke sibe nobudlelwano obuhle nababa EasyBet sikwazi ukuthi siqhubeke njalo sinithulele indaba ezinje ngaleza namhlanje nikwazi ukuthi nani ni-engage nathi niqhubeke ni-subscribe ni-like ni-share ama video ethu kodwa angeke ngande kakhulu ngizohlala udabeni lika bhuti singaze nje sinicithele isikhathi mfowethu ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele eMakhaya TV hamba kahle ngane wethu hayi thina inkinga lezi ezikhona la emhlabeni sihamba nazo asinankinga singezwa kuwe kuyaphileka bhuti omdala kuyaphileka ngoba uyangibona ngiyaphila kodwa nje ngokwempilo ngikho muhle neze yeah bhuti ngabe kwenze njani okumnandi ukuthi mina ubusuthe kungibriefa ngokwe WhatsApp osendele khona kodwa umbukele emakhaya uyafisa ukwazi ukuthi kwenze njani bhuti omdala ile nkinga ebengakuchazela ngayo engivelele lapha bhuti omdala kusho ukuthi lana kunosibari sandala nesiswami omdala iswami omdala uno 35 kanje yabo usibari wami ke uyingane ngonesiswami yabo so usibari wami ngathini sibe connected naye ngenxa ukuthi umuntu osaphila impilo yabantu abasha yabo so siqala lapho ukuzwana naye usibari uma ngiqeda umatric yabo ngabo 2020 uma ngizwana nosibari ngo2020 shuthi ngijwayele ukumvashela yabo because ngisho imoto yakhe benginika nje ngihambe imoto yakhe ngamnankinga ngoba vele thanda udadewethu yabo inginika imoto kube mnandi sihambe la mhlawumbe masuphuza hamba nami yabona nje kube mnandi ndawonye so inkinga manje iqala makuthenini uma ngihleli ngaphandle ngisengiqedile manje umatric esikoleni ngihleliye manje ngizama ukuhlanganisa impilo ngaphandle uma ngihlanganisa impilo ziyala izinto yabo ziyala izinto ngapho usibari ngiyambona uphila impilo yakhe uthenga imoto ezintsha unyaka nonyaka uyacabanga lokho bajabule niswami kakhulu yabo so usibari ngiyamtshela ukuthi sibari akuhlangani lutho la akuhlangani ngempela shuthi ke ekungahlanganeni kwami kube khona ulwazi angitshalo ukuthi hayi sibari khona indlela mina engakusiza ngayo yabo uma shuthi khona indlela ongangisiza ngayo ngibuze sibari yiphi indlela ongangisiza ngayo ethi awunomuntu owamsiza yena kodwa lento ufuna kube into phela phansi kwesoba u2 uyayizwa le nto leyo shuthi ethi engafuni ungichazele efonini esahlangane ufuna sikhulume face to face lento yabo awumilifika engidlayela udaba lonke esho ukuthi no lo muntu lona usemaputo yabo lento ezodinga sihambe sekhona emaputo nangempela usibari ehlela thatha imoto yakhe singene emotweni sishona emaputo uma siya ke emaputo inyanga lesakuyona nje iyaziwa kakhulu le ehlonishwayo yabo isabisa ngisho uyibuka emehlweni inyanga lena futhi ke mefika bengichazela ukuthi mfethu ke la uzokwenza izinto ezu4 lamandla ozowathola la kuzodinga ukuthi sihambe sesizibeni ufike esizibeni ugeze nangempela sihambe sesizibeni qale ngibhabhadiswe khona ke ngigeze suke lapho kuyonqunywa inkungu ngaphandle endaweni esigange njengasazi fike unqunywa inkungu nakhona ngigeze wenkazi lenkukhu angithi process ibili njengamanje lena uma sisuka lapho ke futhi siye kwenye intaba futhi nakhona la isamakhandlela ngithola impupho emakhanda ngibeka amabhode kubasa imlilo ngeqeyona yabo nansi inkinga manje siqala khona sibuyele ekhaya ke manje lo baba besho ukuthi hayi mfowethu njengamanje yonke into yakhe isi-right yabo sekusele ukugcina ngcina ke manje sekumele ukwenza hayi nami ngibona ukuthi shuthi into zami ziyahlangana ke namhlanje sekusele ukugcina ngcina shuthi khona indlu yakhona lekhaya nje around balababa yabo around bodwa abantwana abaningi kuthiwa njengamanje songena kule ndlu leya socela ukuthi ugumule ke manje uhambe enqunu ngiyacabanga ikhathi lapho 12 ekusuku kuthiwa ngihamba enqunu manje ngilanda amandla okugcina ngcinqo ayinanga ngempela nami ngigumule ke ngoba phela khona usibaro wamvela ngiyabona ukuthi hayi shuthi into usibaro ngitshela yona ngeke ngilahlekise into engizongiphilisa ngempela abanye ngiyambona right kanjani hayi ngigumule ke ngibe enqunu ayisingene kulendlu
mfethu ungafisi ukwazi ukuthi lento sificana. Singene kule ndlu lena, uma singena kule ndlu indoda iminyama angiboni yabo, because indlu eminyama la kuletha amakhandlela nje arandela nje abomvu amhlophe ayela agcwele phansi akakile yabo. Mase bandoda eminyama imibhekile le ndoda, indoda ende nje yabo, iminyama le ndoda. Kusho ukuthi masingena phakathi bengikeleke mfethu, yabona la mandla ezolanda la ukugcina, le ndoda le izokukhwela ilale nawe, izongikhwela. Mfethu okuthusa kakhulu ke lapho usayizi uphethwe le ndoda le, ngangiqala ukubona le nto le, ngangingazi ukuthi kukhona umuntu onosazomngaka ya. Uyacabanga usaziwayo ingalo yami, ngikhuluma ngowafu ingalo yami into engaka kusola ishona phansi nje, usazwa le ndoda le yabo. Shuthi manje kuthiwa kumele ngilale le ndoda ingilale, kube yonilala mina amandla ami okugcina ke lawo. Ayi ngithi ngicela ukukhoma noSibari, ngimtshela uSibari ukuthi hayi ngeke ngikwazi ukwenza into Sibari yabo. Sibari zami ukungigqugquzela ethe indoda ngoba sisila akusekubuyela emuva, ngisho ukuthi Sibari ngiyaxolisa. Impilo engcono ngiyifuna impilo into zama yihlangana, kodwa leyo ngitshela njengamanje hayi ngeke ngize ngikwazi ukuyenza yabo. Awusibari imbize ukugobela wakhe zama umchazela usigobela akasayizwa le nto lo, uyanqaba manje ukuthi siyeke lento yabo sisila yabo, ukuthi mase uqalile ngithi Sibari kodwa lokulanda lo muntu ngeke ngikwazi ukuyenza. Mfethu ngikhuluma ngomunye usazi lapha mina yabo, into engakazi ngayibona kwa nama ngiyazi le nto ephezulu le ndoda le yabo. Nshuthi njengamanje uSibari zama khona ukuthi baxabana nalo muntu yabo, because shuthi phela manje yabo uSibari uthi mina into ngifuna ngempela ukuyenza ngoba phela manje sengiyanqaba yabo, ngifuna ukugqwa ngisho manje ngifuna usambela yabo. uSibari ugobela wakhe manje bazama baxabana nami ngikhona njalo manje la ngisho ukuthi hayi mfethu ngeke ngikwazi into ukuyenza kodwa mina yabo. Kuze kuba ukuthi hayi mfethu lo muntu hamba naye ke lo, thatha umuntu wakho nihambe la ngoba uzochithela isikhathi yabo. Ayina ngempela uSibari ngithathe sibuya manje le, uyacabanga ukuthi sibuya noSibari asisakhulumisana manje, uSibari unyanyile ukuthi ugobela wakhe lo umthembile uSibari yabo. Ngenxa ukuthi mina into engifike ngayibona lapha ilento leyo ukuthi fanele ngane nendoda le, ilona nginqabile efika inkinga kakhulu. And uSibari ecasula ukuthi njengamanje shuthi mina sengiyazi ukuthi impilo yakhe uzibe ibe right, kwadinga ukuthi elana nani kanjani enzini yabo, because into nayo wayenza leya nje izinto wonke kwadlula kuzona wazenza ukuze ufike lapha lezi nami ufuna ukuthi ngizenze njengamanje. Ayi ngisho ukuthi Sibari ngeke ngikwazi kodwa ukwenza le nto Sibari wami yabona. Njengamanje mina naye asizwani lokho ngempela, mina naye ngaka ukuthi akafuni nje ukungibona, akasafuni ukungibona. And kubhlungu sisi wami uyangibiza mhlawumbe ethi ngibavakashela, kodwa uSibari uyangiketha akafuni ukuphinde ngibone emzini wakhe. And ayikho into ophinde ngisize ngayo. La muntu bekhona ngisho imoto bese ngiboleka khona ukuthi imoto yakho uyithathile yabo. Wase ngitshela ukuthi lento uma ngayixoxa uyakwenza sure ukuthi impilo yami iyayiphambanisa yabo. So njengamanje mfethu inkinga enkulu ukuthi into zami ayihlangene yabo. Bese ngikusula nje manje amabhadi futhi engifike ngathola lezi zinto bese ngizenzile yabo, because nogobelo wafunga impela wathi ayikho into engilungela, wathi ayikho into engilungela, ngihamba nesinyama neshwa. Njengamanje mfethu angihlanganelwa yilutho, angazi ngenze njani, angazi. Hayi bafethu, thwalana sinankinga, thwalana hayi thwalani bafethu. Ngeke isitori sakho uyasibeka futhi ngichaza ukuthi nje usibeka si-clean siqondile, noma ke singemnandi neze. Kuningi engifisa ukukubuza khona, kodwa ngifuna siqale la usuwaqalile ama-process wayo ezibeni, wageza ngenkukhu, waye entabeni, wayo amabhode imililo, wasuyovinjwa la sekufanele khona uyolala nendoda singazi noma indoda ephilayo noma isilwane, waxoshwa usayizi. Ngifisa ukwazi ukuthi since ngiyakuza i-concern yakho usayizi, ukuba usayizi ongale ngeyiyo le ndlela wayibona, ngabe mhlawumbe asikhuluma ukuthi nawe uthwele namhlanje simase kubuza ukuthi wenza ngani empilweni, ukuthi hayi usebenza kanzima. Ngane yakwethu angifuni ukukhohlisa, abo mangibuka impilo yami ngibuka ngihlupheka ngaphandle, ngicela kuSibari, ngicela kuyo yonke into. Uma ngizodinga something ngidinga ukuthi ngitshela uSibari. Lapha nube mhlawumbe kwakusayizi nje ujwayelekile lo nje unomali mhlawumbe ungangowami, ngeke ngiqamba amanga. Ngaba amandla ngangizowalanda, ngabe ngibuye na ngangizothwala, ngeke ngikhohlise mfowethu lapho nje ngesikhuhlana ngangizothwala ngoba vele ngase ngifikile. Inkinga usayizi, hayi mfowethu akusona usayizi womuntu lo, angiyazi le nto leya, angiyazi le nto. Mfowethu usengathwalani kusuka manje, because clearly awuna inkinga nokuthwala. Uthi ngifuna uku-understand before sikusiza ukuthi mhlambe silindele kubantu abanjani usizo, mhlambe kubantu abathwalisanayo, abantu abazothi since wasufaka izilwane nathi asikufake ezinye izilwane uzosala nazo, because iningi indlela abantu abalapha ngazo, because ngicathi umuntu othwele ulapha ngendlela yokuthwala.
umuntu oclean ongathwele ulapha ngendlela yokuba clean. So ngikubuza ukuthi kusengenzekani uthwale because ngicathi inkulumo yakhe icacisile ukuthi mhlawumbe somewhere somehow ona inkinga wena nokuthwala. Mfowethu yabona lapha angifuni ukuqamba ngoba ungibona ngomuntu angifuni ukuzenza ngcono yabo. Kodwa ngenxa yempilo yami engiyibonaka ukuthi njengamanje angihlanganelwa yilutho. Usizo engangitholela lona uma mhlawumbe inyanga ingangisiza isizongiklina mhlawumbe wathi asingenze ukuthi nokuthi. Kodwa futhi uma nayo ingathembisi ukuthi inayo nendlela mhlawumbe engcono kunaleya engangenza yabo ingipha amandla ngingawathatha mfethu ngoba njengamanje ngaphandle kunzima kakhulu yabo. Nabantu basemakhaya bayazi ngaphandle kunzima kakhulu ngaphandle. So angifuni ukwenza umuntu ongcono mfethu. Uma lingavela ithuba lokuthi nawo amanye amandla mfethu angcono kunalawa ngingawathatha mfethu. Mbukele emakhaya into engichaza ngomfowethu uClear futhi akafihli nangendlela okwenza ngayo uthwala akafihlanga lutho. Kepha sengifisa ukwazi ubudlelwane bukaSibali nosisi wakhe ngoba since yena ubudlelwane bakhe sefile nosisi wakho uSibali nempilo yakhe ade iphila since usiwazi uSibali uthwele. Mhlawumbe kukhona nomngozo onobubona ukuthi mhlawumbe sengavelela usisi wakho or yini lesiyenza ukuthi engasakufuni kangaka eduze komndeni wakhe eduze kwempilo yakhe. Mfethu okaSibari ngeke ngiqamba amanga. uSibari njengamanje akusiyo umuntu engase ngiyamthemba kakhulu yabo. Usisi wami ngicabanga ukuthi naye ngoba ilaphana angazi kuyogcina kanjani noSibari yabo. Khona nje manje izinto eziningi ezenzeka kubona angisazazi yabo. Engangukuthi ngisho usisi mangumfonela ngisakwazi ukuxhumana ngefoni njengamanje. Angazi ukuxhumana naye ngefoni kodwa ngiyezwa kuthiwa uyabonakala khona eDrobheni bamba ndawonye yabo. Nawo uSibari njengamanje yabo. Cause lapha emzini kaSibari umuzi omkhulu kaSibari omkhulu nje ngempela kodwa uSibari ngicabanga ukuthi unendle engaphandle engena yena kuphela yabo omunye umuzi wawuthenga. So ngingazi ke konke usuke yokwenzani yabo noma into zakho ibeke lapho noma yini khona nje manje eduze wakhe akangifuni and ungithembisile ukuthi mina uma ngase ngikhuluma impela yongiphambanisa nemvula yabo. So njengamanje usisi angazi ngizothini ngaye kodwa usisi lapha khona ngeke ngiqamba banga ukuthi kuphepha kwakhe ku right kodwa nje kuphepha kasisi angazi futhi ngudlana babuthi kukanjani njengamanje yabo because mina ngisakwazi ukufinyelela kubona kakhulu njengoba uSibari enze kanje yabo. Asakwazi impela nje. Mhlambe kungenzeka ngelinye ilanga umtshela usisi wakho impilo kaSibali wakho. Mfowethu uyabona lokho kushoyo angazi impela kodwa khona kushuthi mina umtshela kwami usisi wami ukufa kwami because nami into engithonjiswa yona le ukuthi uma ngayikhuluma lento bokwenza isiqiniseko ukuthi usuke ngikhuluma ngalo usuke ngiyoshona ngalo. Mafethu amaningi anginawo njengenjwayelo anginawo. Zikhona izinyanga zangempela zikhona izinyanga engezona zangempela and bafethu ngicela ukuthi ngikusho lokho kobaba nomama abasebenza ngokulapha ngokwendabuko. Bengicela ukuthi makukhona udaba olubonela ekhaya ofisa ukufaka kulesandla ngokwelapha. Indlela oqhamuka ngayo ayibe indlela ekhombisa iqiniso. Ngizokusho nje lokukhona abantu abanokufona ngo12 ebusuku. 12 athi umuntu iminyango sibanibani wakuphi lo yamuntu adokhuluma naye mina othi unenkinga uthi wabaleke yothwala ngingamsiza mina onginika izinamba zakhe. Leyo nto leyo iyathusa. Kule South Africa sesenza mina ngikwazi ukuthatha umuntu ofike la eMakhaya TV no store sakhe esibucayi bese ngivele ngihambe ngiphisana ngezinamba zakhe ebantwini abayibiza ngenyanga. Yebo usizo self kodwa ngeke ufone ngo12 uqhamuke nje usufuna ilokhuzana izinamba ngoba igcinena angifuni ukubona umuntu ozothi mina ngaye eMakhaya TV bangilayela inyanga uSigonondo noma inyanga uSibanibani utshela iminyama. Mangifika kutshela iminyama walala nami ngoba la ekhaya sikhuluma inkinga ezikanjalo abantu abagilwe izinyanga ezinye sisaba nokuyiposta sisabela impilo yethu nathi nempilo yalabo bantu bese kufika futhi inyanga ikhombise ukuthi ayisithinge sikwazi nathi ukwenza lokho kodwa mongafona emini nangendlela eright ngeke ngo1 ngivele ngicabanga ukuthi ngeke nangendlela esho ngaba futhi siyacela ukuthi nenyanga ifini kusisiza nazo mawuba zinyanga zeqiniso zazi ukuthi yipi indlela yokwenza izinto emini abantu bebuka hayi ngoba umnyama ngoba nathi egcineni asifuni ukuthi sibone eTV kusasa kuthiwa eMakhaya TV ithatha abantu iyobaphosa enyangeni engekho right beqolwe noma bedlwengule cha asikupromote lokho la sithi sizama ukuthi sinciphise into ekanjalo emhlabeni hayi ukuthi nathi siyiqhuqhumezele siyacela ukuthi nabafisa ukusiza kulolu daba lolu kube ukuthi abantu abaclean
abantu abayithemba futhi bazoyilapha nangendlela eqinisa. Ngisho kuthiwa unezilwane zakho, unezimpoki zakho, unabafana bakho abangayikhipha lento exaka kumfowethu, siyakucela makuba nje uyazi ukuthi uzokwenza ngoba ushithi akanankinga ezilonke kuzophuma lokho kukhona. Makukhona usuzangalithola ukuthi impilo yakhe ilungiseke ibe right, aphile njengazo zonke abantu abaphila emhlabeni, naye sokubonga lokho mfowethu. Ngizocela usilivale lolu hlelo lolu, abantu bazobe sebesilayela izinyanga, nathi sokulayela futhi uzoyiyela nawe le idlozi lakini eliholela ukuthi uye kuyo ngoba hayi izinyanga zabantu zokudlala ayibaqedini. Kodwa mfethu cha usengangilayela usayikhumbula indlela. Wemfowethu ukuya khona mhlawumbe ngakubona kodwa manje umuzwa lapha umuzwa ngeke ubone kalula ngoba usehlathini uma singena khona yabo. Umunye uhlathini elikhulu unorawundi abaningi mfethu, urawundi amaqhuqa urawundi kuphela. Angiqala ukubona umuzi omngaka ke mina. Angiqala ngempela umuzi nje omkhulu kakhulu, so and kuyasabisa ke lapha. Kuyasabisa ingangukuthi imoto uma yakhona mhlawumbe ushiya angazi but imoto ushiya nje indaweni ekude. Bizithiwa nje manje ke shiyana yonke into la mhlawumbe niqimbe ngaphezulu before ungene khona kulo muzi yabo. Ngangiqala mina ukubona ukuthi umuye enyangeni fanele uqimbe. Angibuzeli mina, ngibuzela wena ngoba ngiyazi ukuthi uyakuthanda ukuthwala, uyayithanda imali kodwa ufuna ukujoina i-EasyBet. Joina ngale link la ngaphansi bese uthi sithe 50. Aba EasyBet bazokwenzela izinto zakho zibe lula. Ufaka i-promo code ethi sithe 50. Engakusho njengamanje ukuthi bye mfethu, sibonge kakhulu, soqhubeka nawe sikhulume sesisodwa offline, sithemba ukuthi kuzolunga. Mfethu hayi ngiyabonga kakhulu mfethu, uma nje nganitholela usizo mfethu, umuntu ozongisiza ngempela.